Sanibonani emakhaya, lona uThokozane nginithulela intshumayelo emnandi kakhulu, intshumayelo kaDokotela uSD Gumbi lapho athi khona Mountain faces valley, intaba faces imgodi, abasentabeni faces abasemgodini. Hey, imunandi le ntshumayelo. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike le video so that ngizonithulela izintshumayelo eziningi ezimnandi zika Pastor Gumbi. Nginithanda nonke, enjoy this video. Ngeke ube umnqobi usendlaleni, uba umnqobi ngoba khona into egcwele la. Futhi kungabe kusaya ngokumemeza. Sekuya ngokubonakala kwezigi idlile le ndoda. Ukwalithatha ithine lenganalutho. Ushaye nje ngedrat kancane linomsindo ongazange ubone. Kodwa nawo lokugalela amanzi eyagcwala uzomsindo ungasazwakala. Ukuze ube umnqobi ungabalekelani nokuhlala ulidle izwi likaNkulunkulu. Ukuze endleleni ungazithembi wena, uthembe yena okusebenzisayo. Uyabona umoya oyingcwele nakafika nqanda kuwe, akafuni inhlakanipho yakho. Moya oyingcwele nakafika ufuna izwi, abese thatha izwi. Nawudle izwi ukudla kwakhe, yena nezwi bashadile ngeke ubahlukanise. Nafuna ukukusebenzisa nasugcwele ngamandla kamoya oyingcwele, yena ufika thathe izwi bese uyaphuma londolo yoshumayela nawe uzumangala. Hawu yini engake engiyikhulumile? Uye uthathe into egcwele kuwe wayikhuluma ebantwini. Awu amen. Ningabanqobi uma nidla, akuyi ngokwanda ngomlomo ungakho lutho la. Awunqobi ngokumemeza, no sir. Kuyadliwa ake uthi. Akhathazeke wena umakhelwana angenzi thela zonke izono la kuye. Yeke siyoyihlabelela ngeleli langa. Zimbili intaba, kukhona intaba la uJesu aphanye kwakhona, kube khona intaba la uJesu ayokhazimuliswa khona. Bonke abaprofeti baprofetile ngale ntaba. Athi omnye nakaprofeti athi isimo sakhe sasingabukeki, wayejivaziwe, bambone limala, kwafulathela ngeshizulu kule ntaba. Kodwa nabapopola abaprofeti bathi beyibona le baphinde bambone seqhamuke nemiqhele emininginingi egibele phezu kwehashi, elandelwa nabanye bamahashi amhlophe bephezu kwentaba. Qaphela, kusuka entabeni kuyiwe entabeni. Sisuka ukuze sazi ukuthi singabanqobi, sisuka entabeni. Qedela siyaphi? Suka entabeni la umqhele wakhona, umqhele wameva. Kodwa siya kule ntaba kusesiphinde kube khona umqhele wameva manje. Kuyoba khona umqhele wenkazimulo. Sonke angazi noma sila, kodwa siyalapha. Angazi noma sila, kodwa siyalapha. Ake nguhlebele. Kungenzeka sesila masinya selingakhali icilongo. Kodwa nalishwa elenzeke ku-Old Testament weLondon, ababonanga abaprofeti lesigodi. Bayibona intaba ehlupheka, bayibona intaba ekhazimuliswa. Abasibonanga isigodi, bona balinde enye intaba, abazi uNkulunkulu uneplani yasesigodini. Sengiqedile. Babona uJesu entabeni ehlushwa, babona uJesu ekhazimula. Bonke abaprofeti, hey, munye wacishe wavulekelwa yile ndaba. Yilo sifunda ngaye.
Sandla sika Jehova sagibela phezukwami. Umoya wakhe waba phezukwami wangihola akangiholelanga entabeni. Wangiholela esigodini. Wangiholela esigodini. Afika kuso lesigodi sigcwele amathaba ayomile kakhulu. Wakhuluma nami ndodana yomuntu uyabona yini lamathamba angaphila yini? Wathi kwazi wena baba. Kuthathwa omunye owazi indaba zasentabeni. Aphinda azi indaba yakuleya ntaba. Kodwa wathola inhlanhla yokuyobonisa indaba zasesigodini. Angaphila yini lamathamba wathi kwazi wena simakade. Wena waziyo ukuthi angaphila yini lamathamba wathi profeta kulamathamba. Nine mathambo mileyo. Yizwani izwi likaJehova mileyo. Na ulandelela ukuthi ake sichazeni lamathambo bathi hayi mfundisi aseBhayibhelini amathambo mileyo. Obani laba? Sondela mntanami. Israel soloko kwathi inhloko umuntu waseyintabeni. Izitha zakhe amaFilisti soloko kwathi inhloko abantu basesigodini. Israel uhlala eintabeni. Athi nakakhuluma uDavide athi ngiyophakamisela amehlo ami ezintabeni. Sizo lwami liyovela kuJehova. Vele noma ekhempa uIsrael qedela ukhempa phi. Unamandla nakasentabeni. AmaFilisti nawakhempa esigodini. Intaba ayehlele eceleni kwayo ngelinye idina amaFilisti. Intaba ayevakashela kuyo nawakhuphukele kule ntaba akhuphukele kuyothukana. uIsrael nakhuphukela kule ntaba uthi you are holy my Lord. Umfilisti nakhuphukele entabeni uthi wena zaba njengamahi. Yazi likhona lelo verse angaze ngelizwe lishunyayelwa ngalo la. Uzodla amahi yakho wena. Kusho indoda iphezulu kwentaba likhona lila. Abantu bayigodi abantu benhlamba. Ngelinye ilanga sondela mntanami Israel enqoba amaFilisti loke emlandela amaFilisti akhuluma indaba. Israel uyasihlupha. Angeke simqede. Ake senze icebo nasithi siyomhlasela entabeni unamandla nakalapha entabeni. Asenze icebo singabahlula kanjani? Athi amaFilisti hayi sesibonile. Silwa naye ekuposition. Thank you Jesus. Asizameni isu lokumsusa qedela position. Bathi hayi asambeni ke seniqedile. Bathatha inkemba zabo bakhuphuka. Beze entabeni uIsrael wababona nabo ke sebafikile. Wanaka abahlangabezwe uIsrael entabeni. Ajika amaFilisti. Enza ungathi ayabaleka. Bajabula bakwaIsrael. Bathi awubhekela amagwala, buyani nesilwe nibalekelani buyani. Kanti bona baba susa position. Ngeke sibanqobe nasilwa nabo bela. uNkulunkulu wabo uNkulunkulu waseyintabeni. Babaleka nabo bagijima ababoni njoba begijima bayachela. Labe namandla khona. Kuthiwa bathi nabafike esigodini. Nabafike esigodini la umFilisti enamandla khona. Uma ungangizwa phela khumbula Samson wehla. Ngoba nawe uyakumaFilisti kuyehliwa. Awalu amaFilisti awanamandla phezulu. Anamandla phansi. Ngizothi nje namhlanqanda kule conference ningehli.
balwana bafika lapha bathi nabafika lapha enzansi amafilista akhuluma njengebutho lenkosi yami yakwaZulu likadingana bathi sebephakathi indoda nendoda ibambe khona layo abana usihlule entabeni basihlule nala bazi qedela njengemkhonto wabathi uIsrael uyalwa wahluleka sondela ngoba ulwa la engenamandla khona bavele baziqedela nje hlwi bayikwazela ibhece hlwi naku ke la ngifike ngithande khona uyazi isigu khona engiyithandayo nawulapha kwaIsrael ufunda iBhayibheli bathi akolibeke ake siyobona la kwenzeka lento khona leyo ndaba ngiyithanda kakhulu ke leyo ila inhliziyo yami yadabuka qaphela bathi sebela befile kuthiwa kwakhala amakhosikazi alamadoda bathi inkosi ngeke sihlale singabafelokazi singaka nakuba befile uzobabuyisa waphela u5 years bethandaza into eyodwa bekhala inyembezi uJeremiya nathi bizana omama nje wayesho into ayaziyo bekhala ngento eyodwa kwaphela u10 years bekhala ngento eyodwa asinabo baba bona behla kodwa wena uNkulunkulu nakuba sebemathamba amhlophe uzobavusa uzababa kuthiwa kwathina ukuthi 18 years 18 inyembezi zagcwala ebhodleleni sandla sikaJehova sehlela kumprofeti uthi wangiholela akamholi nje khona abantu abakhalayo ngakhathazeki wena izinto zakho ungathi ayisheshe ukubuya ungakhathazeki ibhodlela likagcwala lizogcwala ibhodlela ngakhathazeki ayibalwa iminyaka kuye sesekugcwele sayahlisana sisangise sigodini wathi wabona inamathamba akamsukeli nje uNkulunkulu khona abantu never die wayaziwa lo baba hamba ngebhuke emnyama never die elinye ilanga ngamangala sengizwa kumenyezela akasekho emhlabeni never die akasekho emhlabeni makhathazeki noma ungahamba uyosithwala uyosibeka emathuneni noma abe uyahamba uyoshisa kodwa singo never die lalela mntanami noma bekushisile baba lo mlotho ozobulapha ebhodleleni ubekiwe lapha khona ilanga kuyokhala izinto embazulwini kuyogqabuka amabhodlela uvuka umlotha ngoba singabo never die Sathana uyazi nje obahleli nje azifi lezi zinto azifi never die inkinga yinye sahlangana nentaba yaseKalvari ingani babethu ufile ingani uSathane wajabula washaya itoyitoyi nyambone ephakamisa izandla athi bowuzamani ufile makafe wamemeza kwabakanye uJesu wamemeza kwabakanye ithuna lavuleka lamkhafula ithuna never die yazi ngeke ngisho ngithi mina noma ngahamba emhlabeni bengibatshela lesitanela ngithi nangihamba emhlabeni baningi aba bazojabula
bathathe bongifake emoshali amamoshali azobangisana ngami lona loya afuna ukuyongifaka emoshali nafika lapha emoshali abanye bazozama bathi bazocwisa isidumbu phela lo muntu kade alandelwa abantu laba mhlambe ngizoba nenhlanhla hey uzobe uyithelile. Awu yamnandi intshumayelo yamnandi kwavele nje kwafudumala ngaphakathi ngezwi likaNkuluNkulu. Uma mlaleli uyithandile le ntshumayelo, uma mbukeli we-YouTube uyithandile le ntshumayelo, sicela nje isubscribe nje, sicela ulike so that sizokhona ukukusendela more intshumayelo ezimnandi ezifana nalezi. Hawu Nkosi uJesu, until next time. Nginithanda nonke.